ngisayikholelwa nje. Then waqala washo-ke wakhuluma njengemuntu uma ekhuluma ibuza imibuzo ebuza ukuthi uyini oyidingayo spiritually uyabuza nje ukuthi ukephi. Because I remember even the first ngiyoshumayela first time ngiyoshumayela ngamfonela ubaba as my mentor that and it was so painful in such a way ukuthi I reached a level whereby I hated insindiso, not Jesus though, but I hated insindiso. Ngayizonda insindiso. I went on fasting for 21 days asking God ukuthi ayikhiphe. Shalom, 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 saints. Thank you so much for tuning in. I'm your host, Esti Dlamini. Thank you so much, saints. My salutations to each and every one of you. Osibukelayo lapho emakhaya. Awu, siyabonga kakhulu bafowethu. This is a Christian platform. If it is your first time here, make sure that you press that subscription so that you won't miss any of our upcoming episodes. Yes, this is a podcast whereby we touch base on things that has to do with the believer, community, actually overall with the body of Christ. So you are more than welcome to be here. So thank you so much, saints, for tuning in. God bless you. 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 I'm your host, Esti Dlamini, as I've mentioned earlier on. Yes, today I'm joined by my sister who is here for the very first time, and I believe not for the last time. She has joined us. Ulapha nathi namhlanje nakungikhuluma iskirimani ulapha nathi namhlanje osijoinile lapha njoba nathi lapha namhlanje ngizothanda ukuthi ngimamukele before ngimamukele ake simnxuseleni lapha emakhaya before sizoba nengxoxo naye lapha namhlanje engizomethula in no time kuba sibe naye lapha namhlanje. Heavenly Father, we give you the praise in the name of Jesus Christ. We thank you, Father. Thank you. In the name of Jesus Christ, Lord, for this opportunity. We pray, O God, in the name of Jesus, that, O God, our guest is here. We pray that, O God, tuhlala babe indebeni zomlomo wakhe. Konke na lokhu ke okubekile kuyena namhlanje siyathandaza Nkosi ukuba umgcwalise ke uNkulunkulu namandla. I even pray for the connection between yena nababukile bethu emakhaya. We pray for transformation. More than anything, your glory, O God, remains uNkulunkulu wethu ingcwele ikufanele uNkulunkulu wethu namandla onke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. We honor and we love you in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Angithatha ithuba ke ngamukele once again ngibingelele ebese ngamukela our today's guest. Uyaphila? Ngiyaphela bhuti njani? Uyaphila, usengihlale kahle, uzenzokubuka kahle. Alright. Hayi inkosi njani? Ngiyaphila kakhulu. Ngiyazi ukuthi nababukeli bethu abanye babo bakwazi, of which I believe abanye bakwazi ngevoice. Kodwa ke namhlanje ngingazi sholo mina. Mhlawumbe ngithatha lithuba ngithi ke mhlawumbe for those who are seeing you for the first time, maybe if you are to give your introduction kumbukelo osibukela emakhaya bese ngathi sinoba namhlanje. Angibonge kakhulu ngikubingelele nawe bhuti wami and thank you so much for hosting me today. It's kumusa. Kumusa kaNkulunkulu ukuthi namhlanje ngibe khona. Igama lami nguMabuyi ngwakwanzama. Yes, ekhaya kwaMakhutha. Ngumfundisi ami pastor. And also abanye bangazi kumsakazo Imbokodo FM. Abanye bangazi emarenki ngithandaza emarenki, abanye bangazi kwamanye ama radio stations nje ayangibiza ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyohambisa izwi lenkosi egameni lika Jesu. Apart from that, I lead a church. It's a movement actually. It's a soul combined movement in Christ Jesus. Okay. Yes, and ilapho ke la uNkulunkulu ke engibeke khona ukuthi ke umsebenzi wakhe uqhubeke wenzeke ngendlela nangohlelo. Kakhulu ke ngibizelwe umthandazo. Wow. uNkulunkulu ungivusele nje umthandazo kulezi insuku. Amen.
Sibonga kakhulu sisivami sikwazi emsakazweni ikakhulukazi ke umsakazo olapha eThekwini ngikholwa ukuthi awusekho okuthiwa Imbokodo FM la khona ongena ngo9 kuya ku12. Yes. I'm correct? Yes, you are correct. Ngena 9 to 12 na Sunday. Na Sunday. Ngena ngo 3 to 6. Sunday kwa 3 to 6. Yes. Then during the week ku 9 to 12. La khona okade host imithandazo izinjumayelo njalo. Yes, sabonga kakhulu. Thank you so much for a very powerful introduction. And hey, bazini bami amakhaya angiyazi ukuthi into yami ngizoyithini into yami nalo sisi lapha namhlanje njobe sijoyinile lapha yabona uku interview umuntu one experience enkulu kwezoma Christian lezinto zoku conversations zoma Christian lo muntu host abafundisi lapha na kwimbokodo bazoshumayela njalo zonke. But namhlanje ngiyathanda ukuthi ke sibuke iside lakhe le ministry. Mhlambe nje ukuyindlala kahle into yethu. Ukwazana kwakho nevangeli. Wazane kanjani? Utholane kanjani nevangeli? Ukusindiswa kwami ukutholana kwami nevangeli Nkosi yami ngiyaxolisa. Bengisesikoleni bengifunda kwamakho bengifunda eMkhumbi kahle ngifunda eMkhumbi nje matric wami ngawucomplete eMkhumbi. So eMkhumbi bekukhona abantwana abashumayelayo yabo bashumayele kwasho ukuthi ke into yensindiso umuntu bengakayazi. Ngikhule ekhaya kukhonzwa amadlozi ngapha my grandmother is Catholic so ngoba singane izalelwe ekhaya samba nogogo senkonzweni uma kodwa besithi makiyena beyiRoma uma wami ukhonza kuphakameni kaShembe. So insindiso I had a brother usesenkosini ubhuti wami wasindiswa kuqala ekhaya ngayibona lento yensindiso kuyena ephila wayiphila futhi ngempela ngabona uNkulunkulu emsebenzela. Kodwa ke ngangakayiqondi njengoba ngisho nje ukusindiswa kwami ngisindiswe ngiqeda umatric ngathola ischolarship ngaye UK. Mangifike UK ngafike ngaba nengane ngisase eRoma nje. After UK I was pregnant there and then kwathiwa it's either ngoba it's not my country. So kwathiwa because you are underage it's either uyenze abortion or you go back to your country. So ngadecide ukuthi awuthi ngibuye ke ngizwe ezweni lami. Ngabuya kanti mangibuya ngizofike ngihlala unyaka owodwa bese ngiyasindiswa. Ukusindiswa kwami I can't say ukuthi ngayezwa izwi lathi no ngabona ubhuti wami nje phila insindiso. Waye umngani kakhulu nomfundisi uSithembiso Zondo. So abantu bebenokufika ekhaya bahambe bayofasta baye eClermont lento yensindiso nje ngangayazi inhlobo. So nje nasesikoleni ngangiyizwa beyishumayela beyikhuluma but because ngangayazi ngangayi-understand kodwa ekugcineni ngasindiswa. Ngasindiswa ngakhonza ebandleni CFC phansi kwaMama uSithole nobaba uSithole babu NJ nomama NJ kwibranch yakwaMakhutha. So ngasindiswa lapho ke futhi ngasindiswa kwiSunday ngaphamisa isandla ngikholelwa ukuthi kwase kuyisikhathi ngoba angizange ngeke ngisho ukuthi ngahlatshwa yizwe. Kodwa nganginayo into njalo mangabe kukhona ivoice yayithi kumina ngakasindisi kunevoice yayithi kumina thandaza. Bese kuba nento kumina ethi awukwazi ngizisho mina ukuthi angikwazi ukuthandaza uNkulunkulu ngimone kakhulu ngiyisoni. I knew that I'm a sinner. Lento yayigcwele kumina ukuthi I'm a sinner so angikwazi ukukhuluma noNkulunkulu ngiyisoni. It's just that ngangingazi ukuthi yipi indlela engakhuluma ngayo noNkulunkulu ngoba le kufanele ngikhulume ngayo ngiyisoni ngangakasindiswa. Kodwa ke ekusindisweni kwami sasithi kwakuthi esikoleni makudlalwa ama games abe kuno netball nani khona iculo laliculwa njalo lethi holishoni masiqeda ukudlala so alishonile bo siyahamba inkosi mayivuma sobonana yabo.
That song alone, it will crush me. Ngiluze usizi kumina. Angazi ngangizwe ipain ethize yokuthi leli gama elithi inkosi mayivuma sobonana ikhona into eyayisho ngaphakathi kumina ukuthi khona into engaphelele. Ingidla ke lento njengoba ngisho ngithi ngakhula nayo lento yabo kanjalo. Sidwebela isithombe lapha phakathi kwakho no Tatu NJ the late. Ngizwa uyavela lapha ehambeni lakho lwenkosi. Yes. Uhambeni lwakho lokukholo. Usindiswa kuyena futhi usukhonza ngaphansi kwakhe lapha na SEFC. Yes. Kwi-journey yakho mhlawumbe iziphi lezi zinto ongathi uzicontribute kakhulu in your walk of faith yena uTata? Okay, njoba ngisho ngithi uqala ukusindiswa ngikhule njengomuntu onamahloni. I was very shy and I couldn't even speak. Noma ungangenzani ngangenayo ngangakwazi ukukhuluma ngiyipheni ngisho yabo ngangileyo ngane nje engena self esteem at all ngoba mangithi lo ngizokusho ukuthi yayikhona encane. There was no self esteem at all. Uma ngisindiswa ngangisi masiya einkonzweni siye imvuselelweni. I remember kune convention sasithi masikwe kuyinkonzo either i-convention or iphasika kakhulu ephasikeni. Angakamazi baba usithole eduze ngisamazi at a distance. Wayethi mayethatha imic ebamba imic ethi Lord you are worthy. Sonke kwehla inyembezi. Inkazimulo ngibuza ukuthi yini le eyenza ukuthi lo baba mangabe ebambe engakasho lutho ebambe imic nje adumise siyokhala sonke sidumise sonke siguqe ngamadolo sibabaza uNkulunkulu and lento yayingihlupha. Okay, ekusindisweni kwami mhlawumbe ngiqala ekuqaleni. Okay. Ngesikhathi ngisindiswa mina kuyiSunday ngiqala ngiphamisa isandla ngisindiswa. Ngafika ekhaya kuyiSunday. Into nje oqala eyenzeka ngaleyo Sunday engasindiswa ngayo ngangingane ekhula igula njalo njengoba ngisho ukuthi umama uSontashembe namanje umama saSontashembe ugoga kaSekhoke wayeyiRoma. Ayikho into engazanywanga ngayo. Ngangiphuziswa amanzi asemarumeni ngidla uvaselina wakaShembe but ngingabi right. The day ngasindiswa ngalo, I remember ukuthi ebusuku ngalala. I had a dream. In this dream, kwafika ekhaya uBabugumbi. Wathi ngoba ususindisiwe woza la owangibamba ngesandla wathi ngoba ususindisiwe angisakhumuli sekukudala kodwa nje uBabugumbi wafika wathi ngoba ususindisiwe usumukela uJesu woza sambe. Mangihamba ngafica wangisa kwindawo eyayuswimming pool omkhulu omuhle oclean namanzi amahla ublue lo obukwazi ukubona into phansi ayemahla amanzi alapha yala pool wafike wangifaka phakathi mengifaka wangifaka wanyamalala ngangasebesambona but emanzini ngangena emanzini uma ngingena emanzini emzimbeni wami it was clear. Emzimbeni wami kwaphuma izilwane ezu2 inyosi neselesele but sekufile. Sure. Then I knew that I'm delivered. Second Sunday ngiye enkonzweni ngabuya second Sunday ngiphuma kokhonza nakhona futhi it was at night and in the dream I saw esibhakabhakeni ngabuka phezulu esibhakabhakeni mangibuka isibhakabhaka amafu emhlophe ahlehla amafu ahlehla amafu sabaqhiya isibhakabhaka kwavela izinkanyezi ezisilver eziningi zenza isechle phezulu mina ngisesenta zenza isechle phezulu esilver yezinkanyezi zabazinhle zaba emva kwalokho zashintsha lezi zinkanyezi zaba gold. Ngimile njalo la ngiyayibuka lento ngoba ngisesenta yayo ithe zisuka lenkanyezi kubeni gold zaba umlilo wehla lo mlilo wangishisa umzimba wonke and I was so scared in such a way ukuthi I went to omunye umzalwane angazi lutho ngensindiso akekho umuntu oyichazayo kodwa sengiyakholwa
njengoba ngisho kwakuyi second Sunday ngaya komunye umzalwane esikhonza naye ngambuza ngamxoxela ngathi hey yazi ngiphupha into enje kanje ngichazela ukuthi leyo nto isho omunye umzalwane nje wayengekho stable mengimcabanga manje washo igama elodwa nje wathi hey igcotshiwe lenja esho mina yeah but wayengasho kambi indlela yakhe ekhuluma ngayo yeah so that was it and then I continued uma sihamba isikhathi ngisindisweni kwami angikakabi umuntu ngisafuna understanding I think into eyangenza ukuthi ngiphuze ukubamba izinto ensindisweni yingoba the minute ngifika ensindisweni I was rejected ngaba ngifika nje ngafika ngayichaza ukuthi ngubani ngoba njengoba ngisindiswa ngibuya phesheya njengoba ngiyephesheya ngiyofunda nginobaba wengane manje senginengane ngisindiswa ingane yami nonyaka uYolanda and uma ngabe sengisindiswa ngayichaza ke bazalwane ukuthi no nginobaba wengane baba wengane yami siyazwana naye kanjani ukhokhile ekhaya uqedile wenza yonke into wayihlawula ingane wami walobola wenza zonke lezi zinto ezenziwayo ukuthi ngisindiswa lapho futhi angimisele ngokushiya so yahamba ke ijourney yami and because I revealed that I became an enemy somehow because every Sunday abazalwane bebengikhiphela eminyango bathi uNkulunkulu uthe umzimba wami umzimba wesifebe angamukelekile uNkulunkulu yabo nje they don't know that I don't sleep with this person uhlala eGoli ngiseThekwini they assume because angijangisho ngithi angiyena umuntu ovamisa ukuba ngi open book kulula ukuthi ungilandelele ukuthi history yami ngiqhamukabi then ngasindiswa kulezo ikhathi lezo la khona ensindisweni ngiyafika angikakabi sesigabeni la khona ngiyeza la ngizobe ngithuka khona so ngitheke kuleso igaba lezo to fast forward mhlawumbe kunye ngizobuye ngibuyele kona angakamjwayeli baba Sithola ngimazi ngisambuka at a distance ngimazi nje ngobhuti wami so bese ke kuthi ke I remember ukuthi inkonzo kwakunemvuselelo ye God's Army eyayisempumalanga eMbalenhle yes kwakunemvuselelo eyayikhona so kwimvuselelo ke eyayikhona ngase ngivele sengisindisiwe sengiright ngo2005 uNkulunkulu wathi kumina I must find myself a mentor kufanele ngithola imentor and then uma ngabe kufanele ngithola imentor wana ngazi ukuthi yini imentor kodwa ngiyazi ukuthi umuntu okulekelelayo nokusizayo yes eyintweni ethize uNkulunkulu ukhuluma lento okay ngicela ukwenza futhi enye follow up about dreams kuthe kwahamba isikhathi ke maningi amaphupho engangiwabona izinto ezayifika I remember there was another dream la khona kule space nje la sengisindiswa khona kodwa I was rejected and I was rejected so badly in such a way yokuthi ekuhlanganeni kwami no baba sengi close kuye there was a lot of things that were happening but ukwenza follow up with these dreams ngize ngikwazi ukuthi uNkulunkulu ezathi angithola imentor lenti inamaphupho amaningi phakathi then I had another vision there was no dream it was a vision and this vision ngaphupha ibandla okay khona umunye umfundisi waseMlazi wayesiphethe ebandleni waye right inkosi yami kwakuthiwa baba Hadebe kodwa wayeseMlazi so ngibona umbono noma ngizothi iphupho sibambene ngezandla kuyathandazwa endaweni eyidlelo okay that was back then I think 2002 le ndawo iyidlelo kule ndawo enhle makukhulekwa kuba nje abazalwane bonke akekho umzalwane owayengekho it was called ukuthi wonke ama branch ayekhona kwakwabazalwane abahlukene sasibambene sonke izandla
sesibambene izandla sonke ekuthandazwa wathi umfundisi uba zihlambululeni inkosi yabuya kwabe ngathi la khona usuku lalela iradio makunzoma i-countdown kuzongenwa kunyaka kuthiwa 10 9 kuthiwa sehlambulula abazalwane bayayihlambulula mina ngiyababuka ngibhizi ngibuka abazalwane sayibo bayayihlambulula laba ngiyababuka nje bethandaza bavala amehlo ba serious bonke yimina kuphela ovula amehlo lokho ebabuka kodwa ngibambene ngithema ngithi ngiyavala amehlo ngithi ngiyayihlambulula wathi ubaphathe uyihlambululani ngoba ibandla selihlwithiwe ususele and uma esho kanjalo then I realize ukuthi ngithe ngakaqeda ukucabanga ukuthi ngisele ibandla selihlwithiwe immediately ngaba kwi-queue yabantu abayesihogweni ngaba kwi-queue ngaye esihogweni ukuthi indlela yami esihogweni and njoba si-queue siya la esihogweni there was a book elalikhona there was someone okhona leli bhuku ngimile kwi-queue ngakafiki egameni lami njoba ngikwi-queue ngiphethe wonke umuntu olawo uphethe ukungcola kwakhe Sure. so njoba ngila ngiphethe isikhwama sami ngisiphethe singcolile sine dust angisiklinile labo isihlalo isikhwama bese sihlalile salala uthuli nolwembu nayo yonke into base uNkulunkulu wangi-interpretela ukuthi angiyena umuntu oconfessayo ohlambulukayo ukungahlambuluki kwami kuzongenza ngisale so immediately mangikule queue labantu abagcwele abala kule queue bathi hey wena ufune kula wena ikhona akuyona nje indawo yakho lethina si right we know we have to be here when this is not your place you need to go back so immediately ngabuya ngeze emhlabeni kanti mangibuya emhlabeni ngibuya sekulesikhathi la khona ukufa kuvaliwe sekulesikhathi se tribulation ukufa kuvaliwe I saw my brother ubhuti wami ke wayethanda imoto kakhulu kodwa naye sashona wayethanda imoto ngibona ubhuti wami drive iBM aginqike nayo kuhlepho kugebhezi lekhanda achithe kubuchopho avuke ahamba phile njalo and lapho kukhona usathane uhamba ngeinyawo like physically now uthi kumina wena mabuyi wangidestroya wangiqeda wangilimaza usawumzalwane ngizoqeda yazi wayethi mengihlephula ayikho indawo engangikwazi ukumcashela kuyona ikhona indawo engalisekhaya eMbumbulu College Coastal College eyayisasithi mangabe kunama sports ngoba mina nganginganale jersey engangihlala kulona ukuze ngifudumale kuleka sihlupheka nje kakhulu so ngisi ngiyocasha lapho like yonke lento ekhona yonke lento evisible ukuthi usukwazi umuntu kumbona efonini kwazi umbona ku TikTok ukwazi ufone ayikho video la ingokho akukho even if ukuthiwa ucashile ilocate ilocator noma ngabe ukupha yayingekho bingikho indawo yokucasha in the dream so waye namshaqa engiphoqoza amathambo I could feel ukuthi yes lo muntu ipain engangizwa ephusheni and I'm sorry to say mhlambe lento engizoyisho izoba into kodwa ngalesa sikhathi owaye representa usathane kwakomunye umakhelwane wethu ngoba njengisho singanginobaba wengane babehlala base beqashile beneflat so umakhelwane wabo ubuya eNigeria umakhelwane neighbor representative I'm not saying it's him I'm saying at that time in my dream angifuni ukuthi omunye umuntu ayi-interprete ngendlela engayishongo ngayo but it was someone from Nigeria owayi representa the devil I mean the antichrist, and the beast ngoba leyanto angiyazi ngizoyichaza kanjani then I woke up in that dream I decided ukuthi Nkosi ngifuna ukuphila ubungcwele yabo ngayibona le yanto eyiqondene nami akuyona into yebandla noma yabantu ukuthi ngitshela yayiqondene nami yayishintsha kakhulu impilo yami ne direction engangihamba ngayo
Then I changed. Then now I started to really focus and want to understand what is happening. Impilo yami uNkulunkulu ufunani ngayo, ngiyakholwa lapho ngangifunda eUnisa ngisabuye esikoleni. Now uhambo ke laqhubeka. Ngasebenza direct medicines eGoli. Ngesikhathi ngasebenza iminyaka emincanyana, and then wasese uNkulunkulu kumina ngikubizile buyela eKZN, go back to KZN. That's where your ministry is going to begin. Iqale le voice ngingayizwa kahle ukuthi yabo nje uNkulunkulu uthi it's another voice KZN. I'm not going back, ngila eGoli ngizosebenza. Yaphinda kwesibili 2003 2004 2002 okay 2003 2004 2005 kune voice nje ekhuluma into eyodwa. uNkulunkulu wangibonisa ngo2002 ukuthi ngizoba umfundisi. Nakhona futhi it was a vision, noma ngeke ngisayisho-ke yonke kodwa ngaphupha ngikhothamelwe ilanga nenyanga nezinkanyezi. So ngangingazi-ke nalokho kusho ukuthini ngoba ngangisanda kusindiswa. Ngase ngibuza umfundisi uSithembiso Zondo wayesase office wayesase CFC. Wathi usazoyo ngangingakazi nokuthi khona ivesi elinjalo. So then ke ngangitshela mhlambe ngizoshona or khona into ezongihlakalela kodwa khona ama dreams ayengenza ngibe uncomfortable in my space engangakwazi ukuxoxa namuntu. And then ke ngaseke njengoba ngisho ukuthi kuleyo lokhuzana ngisengisebenza, then uNkulunkulu wakhuluma kwathi ungibizile. Umethu ungibizile wathi ngibuyele kwaZulu Natal la ministry yami izoqala khona. Then second time ivoice ikhuluma, I said to God ngoba ngangingazi ukuthi uNkulunkulu njengasho singangiyingane, ngangingazi ukuthi uNkulunkulu ubiza umuntu onjani. Nazi ukuthi umuntu omfundisi umuntu ongafundile. Nkosi yami nengixolele ngangazi lokho. Ngakhula nje ngicabangela mina zikhona umuntu owasho. So ngase ngithi mina no uma ungabe ufuna umuntu ozosebenza esontweni awuhambe uyozama labantu abangayanga esikoleni. Mina ngikho interested ekusebenzeni esontweni, kube nomfundisi, ekubeni ngi-right ngisindisiwe nginje. Ngiye esikoleni ngoba ngifuna ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyiphilise. Then emsebenzini ngaxoshwa ke. Ngaxoshwa nje kuleyo ma voices, ngaretrenchwa. Kwathi icompany yagula, abantu abaresign ukuzikwazi ukuthi iperforme kahle. Baresign abantu kwathiwa still inkampani inenkinga. Then kwathiwa ngoba abantu abasaresign kuzosetshenziswa le method ethi last in first out. So last in first out, I was the last person to be hired. Then ngaxoshwa retrenchwa kanjalo. So vema retrenchwa kuba nezimali onikezwe zona, yabo kukhona ingcephezelo oyitholayo kanjalo. But ngoba ngangafuni vele ukuza eKZN nga apply ngesikhathi ngiserve i-month notice ngihleli a month direct medicines le esuke sebenginikeze yona leyo notice. Ngase sengiqashiwe Life Healthcare nga apply bangiqasha immediately ngoba ngaya kwi-interview. Wathi hospital manager uKruger, I don't feel like interviewing you, I feel like hiring you. Wangiqasha kanjalo ke. So ngiyaseva la vele sengiyazi ukuthi ngiya eBedford View eLife Healthcare ngiyosebenza. Nakhona futhi it was the same thing. It happened ukuthi kube ne-issue yokuthi no kufanele ukuthi yabo nje ngayezwa nje kuthiwa nje ngiyabizwa e-office la manager, then I knew ukuthi ikhona into abayoyisho engeke izibe right. Then I resigned with immediate effect. Ngahlala ngakabuyi ngize KZN ngisastrugglisha ukuthi konje mengibuye KZN ngizofike ngenzeni ngithini ngiyapi ngoba uNkulunkulu uyakhuluma. Then 2005 uNkulunkulu wathi angithole imento. Then there were 3 women that engangibathanda ukuthi bangimentorishe. 1 it was umama NJ Sithole. 2 it was umama Zinhle Ntshangase. 3 it was umama Nonhlanhla Sokhela. I had to choose one of those women because ngangibathanda
But ngakhuluma nabo, I think abanye ngebakhumbule ngoba sekukudala, kodwa njengoba ngisho nje ngisinganginamahloni mangikhuluma into bengikhuluma kancane hayi kakhulu. Yes. Then kanti kuzoba netende embalenhle. Angingakamazi njalo ubaba eduze. So kuzoba nemvuselelo embalenhle. So ngayitshela ukuthi hayi ngoba ngiyasebenza Saturday ngizoya emvuselelweni, ngizobook eBnB, ngizobuya Sunday. Then ngizobuya Sunday ebusuku ngoba inkonzo ziba ntambama. Then I went there, angazi ngikhulume namuntu njalo omunye lento ye mentorship other than abantu engangithanda ukuthi bangimentorishe. So uma ngabe sengiya ngafika ebusuku lehlanu ngangijathi ngizofika Saturday engikade sathi utho awuthi ngihambe manje so that ngizovuka nje kuseni ngirelax ngichile kahle yabo ukuthandaza na yonke leyo nto leyo. And then ngafika ke, so ngafika sekubizwa asakhona inkonzo seyiphuma kwako 10:10 ebusuku, inkonzo seyiphuma, so kwagcwele nangaphandle. Sure. Then kwase kunabantu ke ababebiziwe bethandazelwa. Then babusithole said elapha ya akaze ngangibona, angishongo futhi ukuthi ngiyeza kumuntu ngoba ngangabajwayela abazalwane. He said uthi uNkulunkulu khona umabuyi inzama la, ukhona mabuyi la mntana mawukhona yiza la. Bangithatha kofe bangisa lapha ya wafika he said one line. He said, God says I must mentor you. And I was shocked because angibajwayele abantu and angithandi ukusondela ngezathu nje njengoba ngisho nje ukuthi izinto umuntu ayibonile khula, it was something else. Angikhulanga kahle nabantu, angizange ngikhule nabantu, angaze ngiabuse, akaze ngiabuse, akaze bangihlukumeza, kodwa ngibajwayele, angibazi, ngikhule nje nobhuti bami ekhaya, umndeni wami nje. So then wathi God says I must mentor you. Wangibuza wathi uhlezi kuphi, ngathi eBnB. Wathi hamba uthatha impahla zakho uzozohlala la ngihleli khona. Sure. Yeah, that's where everything inkinga zami zaqala khona. And then he said wangihlalisa phansi wangichazela. Wathi wathi kufanele uqine la, wathi yabo la uthense uqine la ube i6 pack ukuthi ngoba usazoshawa ngami. Day 1 ngimo baba prophet into ezimbi kanje ngami, wathi usazoshawa, usazohlushwa, wathi nje kufanele kustamine ume, wathi noma kuthiwa kwenzakalani kodwa nje he beginning by saying that, and then wangikhanselisha ke ngendaba yelokhuzane ngoba njengoba ngila uNkulunkulu asikakayixoxe indaba yokuthi ngiyivumile indaba yokuthi ngizoza la. Okay. Ngisayikholelwa nje. Then washo ke wakhuluma njengemuntu uma ekhuluma ibuza imibuzo, ebuza ukuthi uyini oyidingayo, spiritually uyabuza nje ukuthi ukephi. Because I remember even the first ngiyoshumayela, first time ngiyoshumayela ngamfonela ubaba as my mentor. That's baba ngibiziwe kuthiwa ngiyoshumayela esikoleni, I think eMakhutha High. Wathi liphi verse esenhlizweni yakho, ngamtshela, wathi thatha exercise nepeni ubhale phansi, kwabhala. Wathi uzofika ushumayele uthi bhala. Wathi nangoNkulunkulu ekhuluma no kwangekho mase kwakuyimvuselelo eyisetendini kaMakhutha egroundini. Wathi nangoNkulunkulu ekhuluma kunabantu abawu3 abakanje, lo munye uxoshiwe emsebenzini unezikweletu, lo munye unenkinga yesinye kunje, lo munye washo wathi ngeke beze kalula labo bantu, kufanele ube patient nabo. uNkulunkulu lo xoshiwe emsebenzini umtshele ukuthi uNkulunkulu uzombuyisela emsebenzini. Wathi I was like ngosami yabo nje ngisho ukuthi mentorship was not like something engangi-expectile ngendlela eyenzeka ngayo. Nangampela kwaba kanjalo. Nalo waxoshwa emsebenzini ngempela wabuyisela emsebenzini ngoba wayexoshwe ngemthetho. Now back ke ukuthi ke ngisuka kanjani sengiza eThekwini. uNkulunkulu mekhuluma ngabona ukuthi anginayo ichance ngizoxoxa noma ngingayapi. Ngase ngithi okay Nkosi, inkinga yami imali.
ngiye esikoleni ngoba ngidinga imali and angiyifuni imali yesoso ngoba abantu banikela uma bethanda. That's why ngingafuni ukusenza esontweni ngoba angifuni ukhola imali yomnikelo ngoba abazalwane mase sebewuvala umnikelo bayavuvala. And then God said to me, ifuthi Nkosi yathi voice, I shall supply all your needs according to the riches and glory in Christ Jesus. Okay. Hey, ngizwe kodwa ngingazwisisi kahle. Ivoice lekhulumayo. Kwathi ebusuku ngilele, yaphinda futhi ivoice in the dream. Yathi anazi yini ukuthi abahlanganyele ethempelini badlo kwethempeli. Kanjalo inkosi imisile ukuthi abamemezela ivangeli baphile ngevangeli. Then ngahamba ngayobuza umfundisi wami ukuthi umfundisi unzo ukuthi ngoba ngabe ngangisasegoli ngaleso sikhathi ukuthi lamavesi asho ukuthini. Then wangi-explainela ngendlela angichazela ngayo. And then I said to God, okay Nkosi ngiyavuma ukuthi ngizohamba ngiyosebenza ke la uthi angisebenze khona. Kodwa nginomyeni ongithandayo. Nginengane. Ngicela uqale ngishade. Bese ngiyakusebenzela. Ungicela ukuthi ngikusebenzele ngishadini. Ngikhuluma ngomuntu lana angazi sixabane naye. Aze sixabane. Ngikhuluma ngomuntu eselongamazi akaze angishithele a clean slate. Akaze akaze ngihluphe ngalutho. Ingane lapho ino 6 7 8 ayilapho yayisindala futhi 12 years. Bisikhulile ingane isindala ngisho ukuthi many years ngihlala nalomuntu ngiyamazi he's a very polite person akangihluphi ngalutho imali yami engisebenzayo uthi eyakho imali yakho yenza into oyithandayo ngayo mina ngizokwenzela yonke into asixabene ingqondo yami ngamcela uNkulunkulu ngathi Nkosi ngicela ukuthi ngiqale ngishade ngoba ngalezo ikhathi kwakuzoya kobhekwa inkomo bese kukhishwa usuku lomshado. And then God said to me, ngikudinga usingili. Sure. Ngikudinga usingili ngoba kunezindawo ongeke wakwazi ukuyihamba ushadile. Kunezinto ongeke wakwazi ukuzenza engikuthuma zona ushadile. God said to me, umshado wona ukhona but at a later stage. Akachazanga ukuthi yilo noma omunye yini kodwa uNkulunkulu wakhuluma kanjalo angikhulumi ngomuntu ngikhuluma ngami. And then manje ke senginento yokuthi konje Nkosi yami ke lento ngiyenza kanjani ukuthi ngihambe ngoba ayayisibila lento kumina sengiyizwa ukuthi sengiyazi ukuthi khona into engishisayo angisafuni lutho angisafuni ukuthintwa umuntu angisafuni umuntu nje ukuthi yafika le yanto yokuthi kwaze kwathiwa ekhaya ngizenza ingelosi kusho ekhaya kusho abazali bami bathi uzenza ingelosi wena sabaza abantu bethi bayakholwa benza njengawe bahamba bawe. Then uNkulunkulu ke then I had to decide. Then I made that decision. It was painful. It was unacceptable ku flesh. But uNkulunkulu ngendlela enza ngayo ngithanda ukuthi ngimbonge nje ngoba ijourney yami most people abayi understandanga vele bengeyona abantu yami. So mangibuya I had to come back. Mangibuya ngifikela Jesu. Ngifikela abandleni la khona ngibizwa ngedevil worshipper, ngiyisatanist, ngiyisifebe. Kuba wenze njani? Ngizowisa ubaba uSithole alikho igama yazi ngangithi ifoni ngayivala ifoni for 9 full months ngivala ifoni kuleso ngangivula kuphela mangicheck ama message futhi nakhona ngangawa check ama calls noma yini mhlawumbe after 3 weeks 9 months ngavala ifoni yami ngangithi mangivula ifoni ngiya kwi voicemail ngithola inhlamba ngake kwaba umlilo
You know, and it was so painful in such a way ukuthi I reached a level whereby I hated insindiso. Not Jesus though, but I hated insindiso. Ngayizonda insindiso. I went on fasting for 21 days, asking God ukuthi ayikhiphe insindiso kumina. Angisayifuni. Cela ukuthi uNkulunkulu ayikhiphe insindiso kumina, angisayifuni. But angazi, the more ngithi ayiphume, the more ikhula. Iba strong. The more, yes, the more iba, yazi ngakhonza ebandleni, ngikhonza ebandleni, kuke kuthi makushuyayelwa, kumiswa abantu, kumiswa indumiso. Yangempela, mina ngikhuluma ngendumiso hayi lento enzeka manje. Abantu sebethi bayadumisa, mina ngikhuluma ngendumiso yangempela. Bakumiswa indumiso. Kuthiwe uNkulunkulu uthi izandla zami angayiphakamisa, bayiphakamise bonke abanye, babalwe futhi ngamagama ukuthi obani abamukelekile nabangcwele ukuthi bangakwazi ukuthi baphakamise izandla zabo bayiphakamisele kuNkulunkulu. Mina izandla zami azamukelekile kuNkulunkulu, ngingcolile nginje. Njengoba ngisho ngithi mina zikhona inhlambe engeke ngizisho engangibizwa ngazo. But for the mere fact ukuthi ngalezo ikhathi kwakwenze, on the other hand, ngapha ngiyathukwa. For me it was rejection. Ngiyathukwa, but ngapha uNkulunkulu mbula izinto. uNkulunkulu mbula izinto. Yakuzoba netsunami ngo-20 bani 2000 and something, kuzoba netsunami. uNkulunkulu showed me ulwandle lubulala abantu, lugcwala imizi, luba njani. Ngivuka ngixoxa ngithi ngiphuphe ulwandle lusuka luza emzini lubulala abantu, kwafa abantu. Ngakhala kuNkulunkulu ngisaba, ngabuza ukuthi Nkosi senze njani. Lathi izwi thatha abantu unyukele nabo entabeni niyothandaza, thatha abantu nyukani niye phezulu. I remember there was another dream that I had. Njengoba ngisho uNkulunkulu ukuphuma kwaMandela ejele, okay, hambe. uNkulunkulu wangitshela 2000 sengisindisiwe. Wathi uNkulunkulu Mandela 1 kade ashona. Akuyena uMandela lophilayo. Uphila wakhiwe. That is why ingadayiswanga indlu yakhe le kwemthatha khona enyeseGoli, ngoba uyahamba kufanele ahambe lendlu la phakathi, lendlu imbiwe inomgodi la ngaphansi. Oyaku afakwa kuyona, uye kukhona izinto enziwa zona nami ngingizisho phela, kodwa kukhona izinto enziwa zona. Bayamgruma ukuthi abe uMandela, but he's not. And that guy was as cold as an ice. Yabo. Because nganginombuzo uNkulunkulu uthi why umuntu axolele bonke abantu abamshaya bamlimaza ama-nervous system, but ahleleke ukuxolela unkosikazi wakhe. That was the question that I used to ask myself. Ephume ejele, I remember there was a question eyabuzwa kwathi unkosikazi wakhe was this and that. Wathi hayi usazo-check manga ukuthi kunjalo uzomdivorce. Ngangibulandela izinto, ngumuntu nje oyilandela kakhulu izinto news and stuff nokunye. Yes. So ngapha ngidlule ezimweni, ngapha uNkulunkulu unezinto ayimbulayo. 2007 and 8 uNkulunkulu wangitshengisa inyoka eyayigijima eDurban ngendlela yesimanga. Le nyoka le kwakuyisitimela, each and every stage isesitimela. Isitimela sasigijima ngespeed esingakaze sibona. Nale nyoka igijima ngespeed. Le sitimela lesi sokuthi sithatha abantu bangene salvation, ihambe sicosha abantu. But ngesikhathi sima kwi-stage nestage khona behlayo, kwehla abaningi kungena abancane. Abaningi bayehla insindiswe le sitimela kungena abancane. Le nyoka ngesikhathi behla iyabagwinya. Inomlomo omkhulu like hundreds, like ngathatha 1000, abanye baqhathaka sebesemlonyeni wayo. Lingikhaliswe lento ukuthi le nyoka edla abantu kangaka likhuluma izwi lithi bukusisa, ngoba ngaqale ngangazi ukuthi yini le lithi izwi bukusisa. Manje sengiyabuka yibo inyoka le. Ngibuza kwenzakala lithi izwi, njengoba le nyoka ikhanda layo liseDurban, umsila wayo useChina.
ngithi mina senze njani lathi izwi thandaza la hamba ovusa abantu hamba olanda abantu vusa abantu landa abantu niyothandana nithandaza ningene kwi-warfare ngahamba ngabavusa abantu sabathola sesibancanyana kodwa sayishaya yaqhuma lenyoka yasisakazeka ithe mayisakazeka mawuthelwe ichashazi layo isikhumba uyasha kubonakala ukuthi lenyoka ungeke uphile uma ngase ukuchaphazele indawo enkulu esikhumbeni then mina bese ngithi bese ngisawubhekele lokho sengibona abazalwane like mabe einkonzweni bayahabele kubewa bawiswa yini likhulume futhi izwi sasendre lisibukusisa mangibuka lenyoke isifile physical but manje isi spiritual isidinga abantu abahlala kumoya abakwazi ukusensa nokudisena nohogela nokubona izinto ukuthi udiscern ubone umoya isiwumoya ke manje akuselula ukuthi but abazalwane babonakala belahleka baziwa balahlwa yini babonakala sebelele phansi abazi bashawe yini kanti lento yokungabi angazi ngizoyichaza kanjani so then ziningi izinto uNkulunkulu ayikhuluma ngalo mbono njengisho ukuthi ngapha ngiyathukwa ngapha uNkulunkulu uyakhuluma to me it was rejection kanti to God it was separation. Oh. Yeah. Mina thought, oh, I'm being rejected. But there's one woman, this woman, Nkosi yami, prophetess uKhanyo Ndlela. That woman, unomqhele wakhe kuNkulunkulu ngami. uKhanyo unomqhele wakhe kuNkulunkulu ngihlezi ngisho namanje ngithi unomqhele wakhe wangithanda lwasisi. Wangithanda hayi ukuthi uyangitshela ukuthi ngiyakuthanda no she loved me. God told me with this woman uyakuthanda you must understand ukuthi uthanda kuthanda ngalo uthando lwami and lolu uthanda kuthanda ngalo ukube kuya ngaye ngabe ukufihla somewhere. God told me that njengisho ngithi akaza akhulumi akazasho but I know ukuthi wangithandanga ukuthi nje mangicabanga uthando lwakhe lungenza ngibe like angazi ngibe emotional yeah ngibe emotional yeah she doesn't know I'm saying this for the first time akazi angizwe ngikhuluma ngayo now izimpi zami angithi siyakholwa okay maybe let me share this with you Yeah. uma ngibuka ubaba wami eShumayela enkosini ubaba uSithole Yeah. umeshumayela angimazi umama ngazi ubaba so uma ngikhonza ngokwe understanding yami encane yokuthi ngazi ubaba and into ekhona leyo ukuthi asibanake omama sinaka ubaba singamnaka uma hayi mina nje ubaba ngike ngakhuluma esinye statement ngithi I wish ngesikhathi sifike insindisweni safundiswa ukuthi si relate kanjani nobaba benomabo babili ngoba thina sisindiswe si relate nobaba kuphela umalimale nayi iposition akiyo ona imenza be frustrated angazi ukuthi mhlambe nabo abafundiswa ngomama ukuthi ba relate kanjani kodwa into engisho ukuthi kwakufanele sifundiswe thina masisindiswa ukuthi uma usindiswa unoma nobaba usindiswa kushumayele ubaba urelate kanjani nabo bobabili ukuze ungabi umuntu osezokwenza idivision nomuntu osezokhoza ihavoc ngenxa yokuthi ngoba vele uzobukeka njengomuntu olethwe uSathane that's what that's what I went through ukuthi I was never told and noma ngithanda uyabona khona izinto otho uyafisa ukuyikhuluma kodwa umuntu ngathi ungayikhuluma nomuntu ono best interested hearts ukuthi lento ngempela ngifuna ilunge ngoba kuyenza ngibone ukuthi yazi uDlamini ubegqoke ibhantshi eliblue ubefakelela ublue ngoba begqoka ublack instead of ukuthi ngithola ukuthi why ugqoka ngenzeka ukuthi ublack awunawo
hlala ngixakeke ukuthi ngicriticize sesibabili manje ngizokungcolisa ngendaba yami nawe usuzongcola. I must say ukuthi imistake engayenza mina personally angazanga ukuthi ngirelate kanjani noma nobaba bobabili at once. Ngikufunde lokho sengimdala ukuthi hayi mawufuna ukunakekeleka uma ngizothi nje mawufuna ukuthi into yakhe ibe clean qala kuma kube uma ukudlulisela kubaba yabo mawungabe ufuna ukuthi ukhonze ungakhethi yabo thina uthothi ngiyakhetha ngithanda ubaba uma nginandaba naye awuthi uma ngimthanda kodwa anginandaba naye ngoba umaya ngimjwayele ma isikhathi esiningi bazalwane leyo nto ke iyona into mina ke yangishaya bandla ngifuna qhamamanga ukuthi uthola ukuthi umsulwa kanti awukho umsulwa awukho umsulwa. I was not innocent. I was not. And whatever happened uNkulunkulu ungifundisile ukuthi kunezinto kumele as a result kwi-ministry noma kwi-calling yami I have learned ukuthi ngikufunde nje as uNkulunkulu njengoba ngisho ngithi mina uNkulunkulu angitshela ngo-2002 ngizoba umfundisi but ngize ngagcotshwa ngo-2022. So 20 years later or 22 years later kwayima uNkulunkulu engibeka la okuningi sengikufundile. Sure. Yes. But ngifuna ukubuza le mabethi kuyakhonza ungaphakamisa izandla like yini owuyenzile ngaleso sikhathi egcini bazi ibanikeza lonto leyo kungesikho nje ukuphakamisa izandla kuphela but into eyibanikeza igama lokuthi demonic possess njalo zonke lezi zinto lezi. You know, nababudlamini abazalwane they are gossipers. That is why ama intercessors efile. Because abazalwane they are gossipers. They say things ebengebazisho phambi kwakho. If you ask me that question, I don't know how to answer it because two things. One, I came to church esontweni. I explained myself ukuthi ngisaqala ngisafika nami ngakwazi ukuhlukanisa ngibazalwane ngisindisiwe ngiyakholwa but nginobaba wengane yabo. Two, ezinye izinto ke ezaba abantu sebengayiphendulela bona ngoba ezinye izinto ngeke ngikwazi nami ukuzisho. That is not all. Omunye mephambili ashumayele athi mina nginethathu yenyoka esiswini. Ngiyintombazane ye-Channel O i-TV lemantombazana nginethathu yenyoka like anginathathu anginalo but you will stand before me and declare ukuthi nginethathu. Mina la ngibuya khona izingane ebandleni beyitshelwa ukuthi uNkulunkulu uthe uMabuyi akangabi role model yakho zonke ingane all teenagers. I remember at one point there was kwakunama teenagers abafana enkonzweni. Okay. Kwakunama teenagers afa njalo Sunday ngangixakeka hayibo lezi ngane zifike ekhaya zingibamba izandla ngapha nangapha zazo4 zingiqukula izandla ziphakamisa izandla zami ngapha nangapha ngixake ukuthi what is happening guys, what is happening? And one child will say sis Mabuyi ubenze noma ngithi mina yindaba kusho ingane it's ekhaya every Tuesday uma nobani kubanjwe meeting ngawo ukuthi how do we chase her out of church. I will stay. You will preach about me, I will stay. You will say things, I will stay. Not in a bad way. Ngoba inhliziyo yami Nkosi yami yayinjalo nje. Ezinye izinto ngangingenandaba wawungasho noma yini ngami ngangena inkinga. Mina ngike ngafika ebandleni kuyiSunday la eThekwini ngiyokhonza. Ngafica umfundisi eshumayela ngami. Sure. Ngafika umfundisi eshumayela ngami. Engangazi. Oh, now if you lalela intshumayelo. Nami ngalalela intshumayelo. Engakwazi. No, wangakazi angibone kodwa wayezwile ngami. Oh. Yeah.
ngafika nje kwi-Sunday shunyelwa kwathiwa hey. But ke njoba ngisho ngithi ezinye izinto to me back then it was a separation. At that time ngangifila ukuthi yaba khona into ukuthi ufuna ngeke ngichaze kuwo wonke umuntu ngihlezi ngi-explain ukuthi okay makunje akunje kuvamisile nje ukuthi abantu babe nendlela yabo yokuchaza umuntu yabo babe nendlela yabo yokuchaza umuntu. So I'm saying sibalimazile oma bethu emabandleni omama umfundisi. Oma umfundisi bayathukwa uthola isistory sakhe awusazi ukuthi uya retaliate ulinyazwe ingane kunalezi zinto lezi njengalezi zinto kade ivele eziningi ukuthi abafundisi bakhulelisa ingane uthothi PA kama umfundi kube nje izinto eziningi but praise be to God ukuthi usikhathi ngendlela mina uNkulunkulu angifundise ngayo it was painful but it's worth it. Ijeni yakho nobufakazi bakho I think it is very much insightful ikakhulukazi nakumuntu nje othola ukuthi experience rejection inside the church. Ngifuna ukubuza lo mbuzo as we are approaching towards the end of our session. Ngifuna ukubuza lo mbuzo. Kunomuntu uthi uyahlukumezeka lapha esontweni and akazi ukuthi enze njani. Omunye mhlawumbe uthi I know I feel like nje ukukholwa ngathi ngakuyeka. Omunye athi no yazini mhlawumbe option ukuphuma la enkonzweni. Mhlawumbe ungamqinisa uthini umuntu nangu nayo experience rejection inside the church. It depends ukuthi urejectwa kwisiphi stage. Ngifundile ukuthi i-rejection nayo inama segments akhona. First abaprofeti abaprofeti lesigaba engikusona ngifundile ukuthi labazalwane uNkulunkulu ababizile ukuthi babone izinto baprofethe bakhuluma izinto they are very careless and they don't care ukuthi uNkulunkulu angaveza into manje. Kunomzalwane okwakhuluma nami wathi ebandleni uNkulunkulu umvezelile umbono abazalwane beboshiwe bonke begqoka ingubo eorange zasejele nomfundisi ubeboshiwe. So wahamba wayotshela umfundisi ukuthi ngiphupha iphupho baba ibandla beliboshiwe nawe ububoshiwe benigqoka ingubo eorange lana zasejele. Ngafika mina ngabona ngazi wathini sangisakhumbula si. So at church wayeseyithola rejection. Ngenza nje isibonelo ngalokho. Umbuzo ngambuza wona mina ukuthi so wena ebandleni une leader yakho. I-lead iboshiwe wena uboshiwe. Abazalwane baboshiwe wena wedwa ungaboshiwe ebandleni. Hlobo lesiprofeto lolo ukuthi ungaze uthathe ise wena nje umuntu bengase kuwena eze nento enkanjalo. Ngimbuza ngibhekise kuyena wena uyi-lead ungaphatheka kanjani? Then i-rejection it is not rejection per se. Kwesinye isikhathi kusuka nje ukuthi umuntu bebudedengu uma ngabe sebemdiscipline ngoba abanye abaprofeti abafuna ukutshelwa abafuna ukudisciplinwa abafuna ukuphikiswa oJona. Athi nje uNkulunkulu uthe uJona wona uNkulunkulu uthe uzolibhubhisa eNineve manje nanti babulala phela ungenza umqambi mangabe abaprofeti banjalo abanye bayalwa mangabe and babona izinto bangayibuzi bangayezwini bangafuni ukuthi uNkulunkulu ayambula elaborate into. I have learned to know this vision that I'm telling you indaba yenyoka uNkulunkulu each time usayitolika nanamhlanje. So yenye ke yezinto leyo uthola ukuthi wena uthi rejected kanti obusesithuli phela ngoba wena isikhulu sala endlini yabo. And two ayikho into eqeda ibandla yenza idivision no rejection malapho njengeindaba. Njengeindaba. Uthu Timothy uPaul
Timothy awulonde kahle lento ebekwe kuwena awugweme nje ukhuluma uyeke uqina ukukhuluma okuyize kuukuthi kungukwazi yabo the godless just uthola ukuthi lento ekhulunywa hayi na uNkulunkulu kodwa athi ngiyazi yabo ukhuluma nje umuntu owaziyo but bakhona ke abantu ke ababa kuleso state la khona uthola ukuthi ngempela umzalwane urejected endlini kaNkulunkulu akathandeki kokunye kuye kube spirit nje sithize kokunye ngijazi ngishilo nasekuqaleni kusuke kwi-separation uNkulunkulu ekususela abantu ukuthi ngifuna wena usale ukanje ngidinga wena so yes and enye into lento ye rejection ungathathi inqumo ngesimo sesikhashana so ukuthi isimo sizodlula manje wena usuthathe permanent decision yokuthi isimo ususithathile was owner kanti kufanele usibheke ukuthi esakho yini noma esaNkulunkulu ngoba the war is between God and the devil but the battle uNkulunkulu nje impi yakhe yimpi ekaNkulunkulu siyabuka manje ukuthi ziningi izinto ezenzakalayo abanye abantu bakhala ngejealous ukuthi ubani unomona ngami ubani unjani ibandla laJesu kodwa ukhona uNkulunkulu sometimes i-rejection kumele uyiyekele kwesinye isikhathi ikusebenze uyiyekele nje ikusebenze ube wedwa mina ngiwafundile ngawabona amandla okuba ngedwa ukuthi uma uwedwa unoNkulunkulu ne-majority on your side ngifundile futhi ukuthi kukhona abantu engithanda ukusondela kubona uyabo ukuthi ngiyamthanda usibanibani ngiyathanda ukusondela kusibanibani base uNkulunkulu nje ngazi ukucaca ukuthi uNkulunkulu ngifuna ngedwa and if there's another thing engayisho mina ngikhule lento ama relationship ngingayazi singaxoxela singachazelwa ngayo singafundiswa ngayo ekhaya there was no one umfundisa ngiqala nje mina ukuphaphama sengiyi salvation bengiyibonela nje njengechwanela enyongo ukuthi izinto zenze into yenzeka kanje uthola ukuthi nokukhuluma yazi ngeke ngakhuluma istatement emsakazweni it was so painful ukuthi ngakhuluma istatement mina nje ngijokela like ngikhuluma nosisi bami ukuthi hayike ngangiphuma u12 ayike thina sizeleke sesiyagudu sesiyahamba thina and then to my surprise ukuthi la yanto ngangisho you know nkosami uNkulunkulu ufakazi wami from the bottom of my heart it was nothing it was anganginga xiphi umuntu kodwa usathane wayishintsha le yanto now I don't know how to answer yaza angazi ukuthi how to answer how to defend myself rather vele ngithule ngoba ngisho statement usathana sijike asijike sibe into ongakaze wayibona ngoba khona nje emsakazweni kunalinto zakhona yabo kodwa nje ngizothi nje Nkosi yami wena uyayikhulumela kanti ukhuluma inhliziyo icuphile mhlawumbe umuntu abanye abantu uyayitshela lo akabingeleli unjani uyazi ukuthi wake wathi omunye umphathi wami ngelinye ilanga wathi lento yama relationship wathi ngisacela ngizokufonela ngifuna ukufonela uSC ulalele ukuthi mekhuluma ngawe uthini wathi uzothula ulalele I was shocked ukuthi sabazalwane bathi ushintsha manje umuntu ukuthi yazi khona lento ekuthiwa there is a thin line between love and hate uzwe inzondo uzwe bitterness uzwe anger uzwe umabuya unje loyo but mangihlangana nawo sabona sesimabuyi njani sesimabuyi so ikhona leyo nto ingathi kusabazalwane singake sishintsha izizwe liyasibuka liyasihleka yabona sabazenzisi ama hypocrites ngizenzisa nje ukuthi I know ngiyakuthanda
hayi ngiyakuthanda but yasi yabo hayi nje kanti ezinye izinto njoba sikhula sikhonza kunabantu abasibhekile ababukela emva kwethu ya ababukayo ukuthi ukukholwa kuyinto kanje ya Siswami uNkulunkulu siyamdumisa ngawe kakhulu for a very beautiful journey nane testimony nje osiphe yona. Sifika sigcineni. Kodwa ke ngiyathanda ukwenza lesi simemezelo sokuthi bafowethu eGoli sikhona ngomhla ka 31 October ila service ngithemba ukuthi uyeza. eGoli yes sama planning yes mhla ka 31 October sizobe siseSoweto eDlamini Multi Purpose Hall. Sizoqala ekseni let me know say ngo10 ayinto ngo9 sizoqala ekseni ngo9 ngicela ukubona abazalwane bebuya endaweni ezihlukahlukene njengoba nanenzile na last year siyahlangana futhi on the very same venue lapha na eDlamini Multi Purpose Hall. Sisimabuyi your last words and then nabantu abathanda ukuxhumana nawe ukuthi nje mhlambe bakuthola kanjani for further engagement. Okay ngiqale ngenamba yami Hayi samsiza ngicela ukuqala ngayo bese yes sine press nakuthiwa sine fasting ngicela ukuthi ngayimemezela kuba kwabathandayo ukungena akuyona sesontweni yes no sine prayer and fasting ya 21 days uNkulunkulu akhulume ngayo ukuthi sikwazi ukuthi ezabazalwane le 21 days esoqala ngomhla 22 okay June which is Monday 22 June to mhla ka 13 July 21 days sizohlangana kwi social media ngendaba yomkhuleko lo mkhuleko uNkulunkulu ukhulumile kakhulu kumina ukhulumile ngama gap standers ngama watchmen ngama gatekeepers intercessors at large okay so okuningi ke sokumemezela siyabonga kakhulu inamba yami it's 076 4977 247 076 4977 247 so my last words bangcwele uJesu uyabuya repent and believe the good news izwi limile ongengcwele angeyibone inkosi ongengcwele zingcweliseni zihlanzeni hlamulukani phendukani inkosi iyabuya izolanda ibandla elingenasihla elingenambimbe ibandla lingcwele elihlanzile inhliziyo yalo egazini lika Jesu amen. Amen. Thank you so much, Mama. Thank you so much. Thank you so much. Bafowethu siyabonga kakhulu 0788417844 if you want to be in contact with us. That's the line. Sisebenzayo 0788417844. uNkulunkulu makanibusise ke sibonane ke lapha na ke eSoweto njengoba sengishilo 31 October Dlamini Multi Purpose Hall. You can put it on your Google map or Bolt noma ngathi Koma Street izokuthatha yokubeka even if ungathi Dlamini Multi Purpose Hall yokuthatha yokubeka. uNkulunkulu makanibusise anifihle size sibonane kwi episode elandelayo. Amen.